Sima, bafethu, come on. Si, come on. Nenza. Sanibona. Ngiyikhathaza la baseball trip. Kumele sesitulo musifandile kanti si. Bopala i-track and then winding yakhe studio. Bekumele ukafike. Ngangena ufika namakhamera. So mawumele umela yena nomuntu wakhe. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisa Bengimcobisa amafutha. ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo. Asuthisi. In. Umlethe ngeqandeli lodwa. Ujolo wena. Ngiye-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba kula speaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the veil to me. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Lazikhala khona zishuba khona zitetema khona ziba khona kula speaker, and it does not end here. Now Lalela ke sise Soweto zizokhala zishuba zotetema zobe ku loudspeaker. I'm not alone. Of course, you know. That's how we roll. Nalela khola namhlanje. The one, the only, Dlamini. Omunye ukhona mara usase silent for now, ne? Sizombona after here. But you don't have to miss out on this one because it's going to be lit. Apparently we've got a 2000 Jola no muntu guy. You know what? But lalelan guessing big stars. Siphethe usiya vandag, ne? And then usiya uzosibalisela ukuthi story sakhe ekhambani kwenzakalani. You can definitely catch us on all social media platforms: Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Usiya ngisondele. Shap kunjani? Ngiyaphila njani? Yeah. Uthi usiya ubani uphuma phi kwenzakalani? Mfana seBeirut lo file. Kuphi? eBeirut. Kuphi lapho? Esoweto emndeni. Oh, that's what you call emndeni Peru. Yeah, ePeru. Okay. Uthi sikiphani ke ngomuntu wakho? Eish, ngiyamsola these days off kancane. Off kanjani? Akasangigaya attention. The way mengakhona. What do you mean? Explain it to me. Usibizile and then you want us to help you ukuthi simthole umuntu wakho. So yini ongasayiboni, yini ongasayifili? Ngiyamsola ukuthi angijolela kahle. Okay. Yeah. And then you did mention on one of our calls ukuthi umuntu wakho ungasijola ne2K. Yeah, and umfana loya. Serious? So when uyini uyihrotman? Obvious. Okay, sibona ngamaberetse into zakhona. Okay, so what is it that made you ukuthi umcabangela ukuthi uyakuchithela? The way yangakhona noma ngiphendula ngakhona akusafani nasekuqaleni. Okay, and how long did you guys date for? For 9 months manje. Oh, need 9 months. Oh, this is fresh though. You are still cute, man. Yeah. So already so cabanga ukuthi uyakujolela? Yeah, you need that manje. Engas understand. Okay, and then what is it that attracted you kuye? Obvious, umuntu great. Ne personality yakhe yangishaya. Nahlangana kuphi? Studio. A studio. Nenzani, what was happening? Does she sing? Do you sing? What's happening in studio? Yimi artist, obvious. Unamanga, Grotman. Yeah. Okay, what do you do? Hip hop. Ngishaya hip hop. Nice. So yena bekazoyenza ne studio ke? Obvious, yazi ama video lapho. Manibiza kwayenzakala izinto ke. So ubani obizile ukuthi azoyenza ivideo and then kwayenzakala izinto between wena naye? Umuntu osorganizelayo obvious. Ama model wakhona. Nina model studio. Instead of recording, you guys have models. Yeah, inspiration ukuthi ubhale ingoma, yabo. Okay, yazini. Because you do hip hop, I want you to do something for me. Ongishaye ngeline eyi1 owamshaya ngayo. A1, just A1. Like maybe 6 banyana. Elakhe. Le wamshaya ngalelo wamchama ngalo. Eish. Khethe ngibheka. Fast, sibuyele back endabeni yethu. Or so sitshela next time. It's fine. So since you mentioned ukuthi umuntu ograndy and then sharp, like i-relationship yenu i-change kanjani? Chincha manje asinto yakudala manje nakhona
akasangiphathe way yabo nesiphathana ngakhona ngoba mesazi ukuthi izinto sizenza engithola. And then if you find out ukuthi ngempela she's cheating on you ngayenzani? Wa ngizomyeka ikenye ngoba yikho into ezohlanganisa akanaqiniso. Yini into eyenza ukuthi uqabanga ukuthi uyamthanda kamampela for the fact that uswizile? Yo like ngiyakera for lo muntu. Okay. For yena. Okay, so it's just care. Yeah, I care. Awumthandi, you just care for her. Ngiyamncanywa. Nje just for the sake of? Love. And then uyaphakela? Obvious. Mara obvious wakho is not so convincing because you're like, oh, obvious. Obvious. So nakho kamampela. When uyamnwayi? Obvious. You don't sound sure. Like you awuzithembi. Yazi kunamadoda la ngaphandle azithemba azi ukuthi bayashaya ingombi yona. Manje phela uya-acta manje yabo. U-actela bana, actela wena. Kushuthi nawe uyamropa. Awunayi khona. Yinto ebalekisa amantombazana at times. Ngiyacaba. Ne? Okay. So sizovaya ke siyomfuna. How do you feel? Ya ngajabula. Ngoba nizobe ningincedile. Mangaba ka cheat nalapho yimi ngirong. Okay. Mangaba cheat. And then ngitshela ngale 2000 olaziyo olsolayo uyambona hamba naye. Tell me a little bit about that. Ngangababona mara zangaba na show yabo ukuthi uwe washeshwa. Ngagcina lapho ngathi ayi ngifonela ishow le izongincela. Okay. No ngiyakuza mfethu. Ngiyakuza Grootmani, sizohamba simfuna umuntu wakho and then sibe phezulu kwabo ne. Lami asibangene bafethu asivayeni. Sekuyileso sikhathi ke bafethu. Sekuyileso sikhathi and anye ngisuke vele estradeni uyasibona siyahamba sesishaya imoto boy. Obvious sekuyileso sikhathi as you know it's about that time ke. Sizohamba siyofuna umuntu kaGuy. Uthi umuntu wakho igama lakhe ubani? Bridget. Bridget. Nangigama lesilungu yakuchitela. Akekho right. Bekumele azibambe ubulady. Eish. Ne? Eish. And then okay, let's say siyafika, siyamthola unomuntu and the same guy lobo mcabangela. How will that make you feel? Ngaphatheka kabi. Angangimoshela nelanga nje. Hayi ukuthi ilanga lakho selimoshekile already. Seliqalele Ne? kahle ya. But you seem like a very chilled gentleman. So angazi ukuthi Ngikwazi ngithanda nedrama. awuthanda idrama ne? Manje makangakulwisa athi ufunani lana uzoyenzani? Ngizomtshela ukuthi kanti mesenzani. Ngono siyeke. So you just dump her on the spot. In the set straight. Okay. Ngiyakuza. Shaya imoto boy. Asingene phezulu kwakhe. Simgibele. Sibona ukuthi naye uyobagibela abanye abantu. Sishone khona. So amanga does she lie? Nalawo manga wakhe. What are one of the lies that she's spoken to you wabona ngahluta udlala ngawo in the 9 months that you guys have been dating? Isikhathi sami esibhaya asekho isikhathi sethu. Yabo. Okay. I get you. Sesifikile guys. Ngithole nje. Ufuna ukumthola vena? Hey. Ngamphaca la. Eish Grootman. Yes. I understand. Nintwana. Shonini khona sigibele phezulu kwakhe. Akunazi njani? Ngani. Ncane. Anyeke isigijimise. Okay. Sibone ke ukuthi. Uzoba vele yafuna. And then kukhona la. Ukubukela. Yeah. Okay. Simthola. Hello. How's it? Happy now. Sharp. Igama lakho bani?
Uthapelo si. Tapelo. Okay, Kamala Munizi, I'm from CMTV Cheaters Busted. Ngikaphe ubhuti lana ne. Yebo. Yeah. So sicela ungene. Poison come on. Sicela ungene. Ufuna yima oh bafethu come on. Si. Kambani. Nenzani? Sanibona. Ah. Hello Lavi. Unjani? Ngiyaphila. Ngikaphe angazi ukuthi umuntu wakho lo or umuntu wakho lo. Igama lakho bani? Bridget. Okay. Ubani umuntu wakho phakathi kwethu? Sibali ingoma mfethu abatshela sibali. Niyenzani? Sibali track. Nibhala i-track. Unganxibanga. Kanje. Yashisa. Banda kanje kuyachisa. Bese studio fandika kanti kenzakali. Ubani bekazo e-studio. Uka bese studio fandika kenzakali. Okay, ngicela nize ngapha ke guys. Ispace enu si compressed. Ngizongitshela kahle ukuthi kwenzakala. Hayi kenzakala bese sibali track. Kumele studio musifandika kanti si. Bobhala i-track and then winding ekhe studio. Bekumele ukafike. Mangeke ufika nama camera. So mawumele yena umela yena nomuntu wakhe. Sibali bahlangane studio labantu. Yini bomsiza ngayisana? Ayikhona into ebengimsiza ngayo. Efana nani sebenza? Ayi angazi nani ifunani lana sizoyiqeda singuthuka. No, but you're saying khona into bomsiza ngayo. So I'm asking is yini leyo nto leyo? Hayi ayifuni nina ngicela nje ukukhuluma nomuntu wami sizoyiqeda. Okay, so nihleli ugaya kanxiba. So wena uthi kuyachisa but nxiba ipoloneck. Bengayinxibanga bese emcameleni ngithi. Besemcamelweni. Bese buzo insani. Beniyenzani? What's the relationship between you guys? Yeah, khuluma iqiniso yes. Ngiyakhumbula lela ngestudio hlangana nalomntana. Sure. Bangiqeda ukuphuma naye awuthiyama. Ama number ngathulile kule group. Le crew Yeah, yethu. ngiyayibona igroup sure ngiyayibona. Ukuthi mina azi. Bengithi uzofika nawe draw wafika kuqala awuthiyama. Ayikho into esiyenza. Manje ikipa ngichazele no nenzani. Hayi coincident ngithole ngingaqhokanga. Okay. Baby girl. Hayi ke iqiniso kusho ukuthi besikhona into esiyenza. Eyiphi? Wena yipi? So umuntu wakho lo. Ebedini Khona into beniyenza ebedini. Okay siyanikana ke. Oh, nice one. Yes. Okay. Siyanikana ngoba akangisuthisi so mina Ubani? Umuntu wami akangisuthisi. Athi nijole 9 months wena uzwane nalo this person for how long? Hayi it's been 2 months siyenza lento. Yo. Hana ngijwayela nithu. 2 months. So manje siyenza lento ene unginika kamnandi akanginika kamnandi unginika imali mara embedeni Uba nokunika imali uGuy Grootman leli likunika imali okay imali mara akangisuthisa embedeni Okay. uyangisuthisa lo yakusuthisa lo Okay so wena ufunani imali or ukusutha hayi bot Azazi ufuna. ufuna imali or ukusutha ufuna konke so why ungacela umuntu onoyi1 why do you not akakhona yini angakhoni akakhona embedeni akakhona wena uyakhona na mina ngiyakhona yena akakhona so so kumele ngenza kanjani does she satisfy you Woman nje mara. iwoman yini le what is that Hayi. Can't say- lo muntu angitshoni naye. also niyadlana Kuyenzeka fi. kuke Akaqala ukuze. but she says benizoyenza namanje Bese yenza namanje. angithi bese kakhumulile besiyenza something vele Uza kancane uzongishaya isandla uthi ayikho into wena buzoshayeni isandla why Khumulile. bese bali ingoma ngithi lapho kawo. so ufihle ngepoloneck ufihlile ngepoloneck Ngifihlanga. mara uthi uncabuze kancane mara ufihlile ngepoloneck Ayi. Bona manje phambi kwamakamera kabenye. amakhamera ini bengiyeke ini bongeke like uze mhlambe siqede lento okhulume nami ngikutshela ukuthi inkinga yami kuphi nani okay wena why Chazi. so faka abantu wena manje Bridget umuntu wakhe angithi why ungambiza ngesayidini why yena mele azakubize athi Bridget kanti why ngingakaniliseli wena wangamlandi umbize esayidini uthi baby mamela 1 2 and 3 and 4 ubani lokufonelayo Bheka abafundi. ngitshela ubani lokufonelayo yini kusase studio session hayi akunamuntu ongifonelayo wenzani Ufebela umngani wakho. ufebela umngani wakho wena hello Mina ngicela umfake ku speaker lo muntu ngicela umfake ku speaker yaphila njani confession that ya akuphi konta befuna ukuthi sikhulume qala manje angikho ngicela uyungifonele futhi esho I think
Yeah? Kwentengenzile ngikhuthaza. Yini uyenzeni? Kwentengenzile. Mazi ba. Mina mazi. Ne-confession? Cherry kanta. Eyani? Kwentengenzile. Khona umuntu omithisile? Engimithisi. Wa loyo manje. Kanti isona kanti ekusumuntu wakho lo ka. Ayi ngicela Ngenzani, sibuye sikhulume ngicela sibuye sikhulume sesebhizi kancane lami. So baby, awuyenzi kanje. Mawuthi baby ubani? Who's this person? Hello? Ngiyangishaya. Yeah? Baby. Hayi umuntu omngani wami lona. Umuntu omngane wakho. Kanjani but that's your phone. Umuntu omngani wami Manje lona. wayitshela wena ukuthi So ungithisi. ukhuluma ukumithisa what's happening? Ngibizana ngabo baby kena. Umuntu omngani wami ngithi. Okay, wa umuntu omngane wakho efonini yakho. Athi sikhulume nawe. Nangu. Yeah, sure. Speaker tu. Yeah baba yimi ngikhuluma uthi khambana uthi mshelo umngani wami uthi khambana. Ndoda ubani wena ndoda? Baba uringa nothapelo uthi Wena uphethe ifone entizer yami. yes wake kuthi akuchithela wena uthini? No, but you're also wrong because you're also eating in the same place. Phone yami. Mina beyiphela No. You can't say umuntu udlela icherry kamngani wakho but you're also eating in the same plate. Ah bengiitha khuluma iqiniso mfethu. Besinikana, ngithe besinikana. But still you ate in the same place. You ate in the same Mina place. bengiza kuye vele sinikana just because of angiyitholi kahle endlini. So mina uyakuphika. ngenza Okay, sharp. And then right now he's fighting another man's battle. Right now he's Singazingeni ngaphuka. ungathi ungazingeni because there's a phone call and when you answered the phone call instead of him. Siyangakusiza mina. Sesikhola abanye abantu manje bobanda babamhlophe mina ngingabazi. No umhlophe ungathaba mhlophe ongabazi. Because when you were eating the darker the berry the sweeter the juice. Sesizane ngikora. Nina nenzani? Asaqondani manje. Ngikhulumile ngathi siyanikana ngithi wena ungangisuthisi so kumele ngenze So usiya simbeka phi ke manje? ngikutshela ngithi baby zama ubungcono. Mara Imbiza zakamkhulu. Imbiza mina zakamkhulu. ngeke ngikhona uhlala nomuntu ongangisuthisi ke. Imbiza uthi ngithatha imbiza ngichathe. Ngcono ngihlale noThapelo. Uthaphela akakufuni sithando sami. Umuntu kasiye. Ngithaphela Umuntu kasiye. Bese sibhala Mara ingoma. yabona manje sokungimoshele muzi. Thaphelo akakufuni. Besides uThaphelo ubaby lo qeda ukufona. Umuntu omngani Mina wami. ngazi kenzakalani. Ukubiza baby. Athi utshela ngo baby so why nibisana ngo baby? asibizana ngo So when you've got 3 babies, you're allowing 3 totolozis to come inside one pupunas. Asimuntu akho. Uyagixuza why? hayi mina uThapelo sengigrand ngaye. Ugrand ngoThaphelo. Vele 2 months and kulo 2 months hayi ukuthi besibonana consistent mfethu bekuyilapho Hayi nalapho. nonke ke hayi mina phela. vele- Sengizohlala noSibusiso lo Manje wena uthini? Lo muntu kwawo. manje ngifuna ukwazi. Mina lo Beka ngabe useke ngiyamshiya. imsakhuluma ngabe simtholile. Lo ngiyamshiya. senza sama. Ngabe nimtholile ini? No but wena uyangistressa because Bese khuluma anyeke mina, umani uthi siyakhuluma. no ngiyala. Because now you are saying ukuthi kube simpacile soyithu kube ngikuncedisile yet you are still the same person othatha phone call uthi insize umngani wami ini but you ate nawe. Isikhobe kuyi1. You tasted the berries nawe. Iskoyi one. Oyisasena. Uyabona ukuthi bakenzani? Yabo. Bagenza igame. Ngithi mina I'm done ngabo. Uyabona ukuthi bakenzani? Bagenza iquantum. Ngi right ngabo. And do you know what's going to happen? Do you know? Kuzowenza la. Izophuka umnyango quantum. Hayi ayikho le. Because why? There's also Sibusiso. Ngcono ngihlale noSibusiso ke. uSibusiso nayo uyazi ukuthi ushare totolos namatata ethu. Akumelanga azazi. But now he knows because you called and he answered. So he's acting like a main. Sizoyikhuluma sizokhuluma. Kanjani? Mina singile. Tell me why uvuma ukuba iquantum? Ayibona abasale sebangiyeka nje. Why uvuma ukuba insimbi yakudala? Asale sebengiyeka ngigrand. Okay, did you Nabomakhelwane, by any chance indaba. indaba whoa, did you use protection? Yo. Nenzani kahle kahle nenzana. Mara obvious ngiphuza iprep. Uba nophuzi prep wena? Mina ngiphuza iprep ngiya eclinic. Okay. What's this protection nosiya? Usibusiso yena? noSibusiso besifuna umntwana. Oh.
so that's why besingayisebenzisi yena kule 9 months lena akanginiki mntwana kusho khona ukuthi akabathola abantwana Tommy, yo. No. mina ngifuna umntwana Ayikho right. Sandwa, lalela. Wena ufuna ukumitha, ufuna imali, ufuna itotoloze emnandi. Cacisa indaba zakho. Akazazi. konke kumele kube Ufuna umntwana nawe awuza usho, awukho sure about yourself nawe ne? ngifuna umntwana imali ngiyidinga intombazana phela Why need to lamba phone call la? Like what's happening? Faka speak. ubani manje lokufonela Anye uphendule phone call kulo faka ku Mkenya. speaker. Nikulindile mina Masukuphi. Ngiyazwakala nje yami khulileke. Sengunja yami manje. Khambani. Yawazi kusho na kampani. Kumele sihlangane manje. Hlangane. Awazi wena. Ubani awuthiyami? Awubuzele out ubani ka? Ubani ka? Sholi indaba yesitudio. Hayibo manje wena Okay. Sholi indaba yesitudio. Mina I understand what's happening. Wena udla abafana wena. Hayi. Never. Uyasho ukuthi bekumele nihlangane. Ingoma thina shaya ingoma. Nope. That's not what he meant, Choma. Hayi. So wena udla ngapha nangapha wena. Ayikho kanjalo. Mina na. No, ikanjalo. Ubhiza uzenze Grootman kanti uyazi ukuthi udla nase movie. hayibo wena bohlela uthi umngani wami njalo wena ukhuluma ngondumiso njalo kanti niyalala So wena bowazi ukuthi ulala noNdumiso. semuvi bengazi ukuthi bayabalala mina hleze ethi siyophuza noNdumiso in kancane undumiso sesidla undumiso sisutha undumiso endlini Hayi ngisakutheka. hayibo kanti niyajona Ungathi kanti nawe la ufaka itotolozi yakho khona yila naye afaka itotolozi yakhe khona noSipusisa afaka itotolozi yakhe wena ufaka itotolozi yakho kuNdumiso. Ayikho leyo. Leyo ayikho. Ngiyaqala lokuyizwa. Hayi ngilahisa kangazi ngilahora inkwata I uthamba. believe Khambani masime kancane ngale fili ngoba uyazi sikoyi 1-1 kule yami. Khambani kule ngoba. Wena ungenaphi wena waye umlwanela kangaka? Why ustress kanje? Sibali ingoma sonke lo muntu uku-crew e1. It doesn't matter ukuthi wenzani ngetotolozi yakhe. Crossneta sonke mashaya ingoma manje mina what if mangibele phela siphuza incika thina. Yini incika? Incika izincika. What is it? My homies know ukuthi yini incika. Yini incika? Hayi incika. so njengoba nihamba no Do you know what incika is? angiyazi ngiqala kuyizwa So maniphuza incika it gives yena ipower yokuthi ahamba yodla uNdumiso. No ngisho kanjani ngithi masiphuza incika ngimthembe kanjani because masiphuza incika siyadada yabo. So anye ngisamthemba kanti uthi kenzakalani noNdumiso kawo. Baba ngimazi nalomuntu mina ka. Why uphika uNdumiso? Angisetapa lo. Angimazi nalomuntu. Ukusetapa kanjani? Umela nathi. Angimazi uyakhuluma ngoNdumiso ubani. njalo uhlela uhamba usiya kundumiso njalo siyophuza So wena. njalo Ngiyakukala. manje uNdumiso wayefona ufunani Wena siya wena. Sure. Udla ipuphu nasi wena, udla ichocolate box wena. lokho. Ufuna ama Easter egg mawuqeda. Hayi. that's why angazali ngoba uyazazi ukuthi ushaya ngapha ishaye ngapha ushaya phambili ayishaye emuva Zivarda ile. Why ningavele nihlangane nenze afuna umntwana No, why ningavele nihlangane nenze i-foursome because kuningi la. hey mina Bangakufeka kanjani? Bridget. Ugrandi kanjani? ngabo Ubani umuntu wakho Bridget kunosiyo ringiva. akekho sanifuna nonke Yabona. So mina basingatsho. Wena umuntu wakho ukuphi? Mina. Umuntu wakho. Umuntu omhlala nespread. Umuntu wakho hlala ne-spread. Uyazi ukuthi udla i-cherry kamngani wakho? Akazi. Akazi. Sizomtshela umuntu ka Thapelo. Umuntu wakho udla lo sisi lo. Ene impintshi ka lo budi lo. Besibhala ingoma. Akunangoma. Ubani igama lomuntu wakho? Yama kasi yakhe. Ubani igama lomuntu wakho? Lisedi. Ubani? Lisedi. Lisedi. Your boyfriend is cheating on you, my friend. And his friend is eating chocolate box. Abanamanga lapho. Leyo ngiyayiphika. And then what about the phone call? Angimazi lo muntu. Kanjani? Angimazi. Kanjani? Uwaziwa uwe. Chomi yazini ne? Yazini into ezosinceda. Yazini into ezosinceda la ukhuluma iqiniso. Sure. Asikhuluma iqiniso. Sure.
indaba kaNdumisa asikhulume nje iqiniso asiqede manje siqede masiceda siyaphuma siyahamba abantu ufuna usiza uthi mina ngiyajola ekubeni wena nawe sikubacela sakhuluma wena eyakho sizoyivala nawe asiqede le abondumisa ngibazi awumazi Ndumiso umuntu vele sihlangane naye as producer yabo umuntu ozongifakela ama beats hayi lento ayikhulumayo are you certain ufuna ukungihlaza ngomhlaba okay sis quantum Hawayi inkinga zeniziletha la bafethu kithi kahle. mina ngithe sengi-right ngabo bothu ngi-right ngigrand ayi angisafuni next Siya Kuti amakamera kithi. ama-camera it doesn't matter wena bowudla and you found nomuntu kaSiya Bese khuluma iqiniso. Okay. Ngalilala seqaleni. eliphi iqiniso lasekuqaleni Uyazi ukuthi no but mina ngazi I'm here and I don't know mangidlela umuntu. uSiya oh into zenu vele into zenu la into zenu. no into zenu nidlela nabantu vele Sibe groovy. Bese wangidlela umuntu. Azange rasi mina zange ngize ngamakamera. Yena ngomuntu ahlangane naye e-studio. Nalena manje sikhane ngizwa ngabo nje. so lo muntu amudla was it ulisaid Sulisela ngihlala nespray. Uyageleza la. Sho uyazi umuntu wamula akufuni kusho amakho. so nawe boshaya isquinch Akusisquinch. yini hayi bebadlala ngami kahle kahle no nawe udlala ngabo because there's Sibusiso as well naye lo musi nondumisa ngithi bayenza into yabo so ulusalwelani ulwelani njengoba sekazazi uzongihlaza la ulwelani mina ngifuna iqiniso ufuna iqiniso yazi nihlaza mina shem Sesinto zakhe. unento zakhe beningasa record beningasa record ngicela ungisondele ngicela ukubona nami I want to see ngifuna ukubona uthatha uthatha into zakhe I want to see ngicela uke Bridget ozothatha into zakho sithando angithi uthi uyabashiya boyithu was uzishiyelani was angeke phela ngizobuya ngizithatha thatha akathatha into zakhe ngizobuya nebag uzobuya nebheki Ngithula la ngiyango vele ngoba mina ngithanda drama. ngizobuya nebag ngithatha impahla zama drop okay it's fine Amakamera kwami. mina nawe uphelile khona vele mina ngisengigrand nje kungekho grade ungeke uze namakamera la ngigrand sivai Ngavela saqedelela ingoma. sivai Dani ngavaya fethu saqedelela ingoma. so uyasala nakho Lesibhala ingoma. phela asakaqedi benibhala ingoma or benizobhala ingombi yona Besibhala ingoma. eyiphi yona eshaya amateketeke Uqedile verse ubhalile uqeda. akahamba so usiya uyahamba ayakahambi wena uyasala ushaya ingombi yona la ngizothatha into zami bese Mina solanda le yawu ubani usibusiso undumisa. Ayi nawo namathatha amaningi mfethu. wena uzenza innocent Mina uyazi shengoma. asalise sibhala ingoma nje okay seniqedile angithi ulitholile asame ndoda bungangisuthizi ku-grade ngitholile bye bye sharp asame mfethu asame hayi athi yazi labantu makaqeda isibini sakho okusalayo lisedi knows what you are doing ubhizi ubhala ingoma but you ngom beyond there it doesn't matter how sure but I don't know what to say I don't know what to say kukuningi bekukuningi bezikhala bezitetema mncane bheke udepressed ayangikhinya ungisondela uyangidepressa nawe ayangikhinya so ungibiza so kanti uyazi ukuthi nawe ke wadla ikhekhe la kwakhe leyo ndaba yazi indaba yanini 2020 le dala but you did it ngicabanga but you did it either way so na kushaya ngesquinch uyaphindisela uyaphindisela but how does that make you feel eish akubuhlungu I can see you're sad ngithemba yeah ngoba lo muntu sisipana sonke eish so i-relationship yenu izoba njani masenisuka ke la after this how is your relationship going to be like especially when naye because impintsha yakho nesipana nonke and then as for ugelo wakho you did say ukuthi awusamfuni ngeke ngisomthemba music isoshaya mara ukumthemba and then undumiso lo hlala nilethela ama-model anilethela uye kanti naye lo mdlali angimuhle so yena uthini yini la ekhulumayo uthi ngizolanda ibeat athi uzolanda yeah ngisowalanda ibeat yeah
ayulande Hayi. chocolate. Lezo zinto mina angizezi swami lezo zinto. Are you sure? Yabo angizezi. Singisho. So umuntu wakho sesiyaqeda vele ngayo. Cha ngisamfuni. You sure? Cha shayi. Okay. Ngilinde ebhasini ntwana. We'll drop you off. Guys, it's sad to see ukuthi uyadlelwa, but one of the reasons why udlelwa is because now uke wadla in that place before. So it seems or it feels as though bayenza lana ama revenge ene kule kasileleke ngathi ba hectic. Lo udla lo udla impintshi ka lo adla ugel ka lo hlangahlangene kuningi ama phone call abosibusiswa abondumiso abosiya abothapelo abolisedi abantu ngiyamzwela at this point ngiyamzwela lisedi wherever you are. I hope you are going to see ukuthi umuntu wakho is not loyal and faithful. Anyways, I am the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist, and this was Cheetahs Busted on CMTV SA. I was not alone. I was with the one, the only, the mini. Not forgetting, I did say, Silent Meta, he was here. The Black Sinner, because it is what it is. Before it was what it was. Before Ngivan. Nalela khula namhlanje. Nalela khula namhlanje. Danko bafethu. Danko is the place to be yourself. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist, Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena fundisa Bengimcobisa amafutha. ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo. Asutisi. In. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zokhala ke namhlanje zoshuba sotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the place to be.